payslip yakho mkhaya? Asingo. Kanti yini imali payslip? Mina yami. Letha sasisendela ngimi letha. Mkhaya. Okay, ngiyeza Mslim. Don't think ngoma la don't Azengani ngemslim le. Man sasra jan. Sasra jan. Jangan ngomong itu asik tapi इसको मसाला से भूखा Ngiyabonga Namyanga, thank you so much. Bagi sekarang ngithi niyabona ulula nje lento umuntu umnika inamba yakho then ngizokwazi ukuchazela kahle ukuchazeleke kahle ukuthi yenzani. Ningahambi guys ngithola ikemu benitshela ukuthi niwode review beqamba amanga. Khona umuntu ade ngimsiza la ka TikTok wathi yena u-under 30 review bamfaka under 30 review mangithi ngiyabuka umuntu akekho under 30 review ube kuyi-process yokuthi bamfake under 30 review. Guys, please, nibe aware, okay? Nibe aware. As long as ngisa live, ngisakhona for nina, ngizohlezi ngikhona for nina, guys. Ngizonikhulumela. Umuntu mayazazi ukuthi unenkinga, blacklistiwe obamfaka under 30 review, ngikhona for ukumkhipha kulawo ma red flag. Okay? Ningadlala abantu beqamba amanga. Ningadlala abantu bese blacklistiwe bese nifaka under 30 review. Ningadlala abantu guys ngikhona. Okay? Thank you, Yanda. Thank you so much. So, nomunye client nangu say happy sangimcheckelile useyazazi ukuthi umephi nenkinga yakhe. Yebo? Yonke into nje uba right guys. So nje. So, injalo iko. And mina sengizophuma emsebenzini ngendlini. Ukuthi sakhona omunye futhi odinga usizo ufuna ngimcheckele i-credit report yakho ukuthi ikhamba kanjani. Ngisakhona guys, just ukuthi ufake inamba yakho ngikufonele ngikuchazele yonke into ngikucheckele ukuthi ikhamba kanjani ngaphansi kwegama lakho. Bakwenze imini. Hayibo, why ukuthi bengenze imini? Hayibo, ikhona imini khona umphathi. Hayibo, ngidlala kanjalo wena. Hayi ngisho usho njani? Ngoba sekusizakele wena sifuna bengenza imini entsha. Hayi man. Hayi we Yanda. Yazi ngithi hayi we Yanda. What is it there? Hey, what's up, boy? What's up? I go. Hata ni manager guys. Kuni manager ami kaibo. Sasa isikhathi ukuthi ngiphume.
Ngiyayibongela Nkosami Weyanda, thank you so much, and ngiyajabula ngoba usizakele awudlala ngegame. Ngizokushaya umkhawu yazi? Naye mina. Hawu mkhawu. Hawu. Hawu. Wenzishani manje? Hawu lesa phela yami. Indaba lesa. Hawu. Mkhawu singbuka. Hawu, ada sekamana. Ibu. Ano? That's why. Let's hug. Okay, let's hug. Let's hug buka. Buka pa sleep. Yo, magiging ito yung... Awin nga na awin. Pwede mo ito ko Pala na pala yan. nga sige na ba? Sulamin. Aw. Sulamin. Aw. Nambaga. Sulamin. Bana uthengele taxi. Ayo, aw, lutho. Ngiyadlula sala. Aw, lutho ngeke. Aw, inani le ngimulu tetini. Ha? Usebenza kimi. Mina angazi kahle ngakutshela. Mina ngilahla yami. Ngisho ngakoleta phone yami ukuthi ngiyafika 28. Hayi tats. Awuyibonunka nangathi ngasamanzi nawo. Hey, sleep. Uma manje. Yeah, ngiyaphuma. Guys, ngizonibona kusasa sengiphumile emsebenzini.